Umqeqeshi weKaizer Chiefs uCedric Gazi uveze ukuthi uthokozile ngokuphuma nephuzu emidlalweni weCAF Confederations Cup Group D bebhekene neZamalek, yize kholwa ukuthi amakhosi abenamathuba okuthatha wonke amaphuzu amathathu. Umdlali eNew Peter Mokaba Stadium ePolokwane ubonisa uJazir ehambisa iEgypt phambili kungakapheli imizuzu emithathu, kodwa amakhosi akhombisa ukubekezela futhi aqonyeliswa ngomzuzu ka-96 lapho umzamo kaDilon Solomons uphoqa uNozinto Mohammed ukuthi asondeze ibhola kwalandela igoli lokulinganisa. Ugazi uthe ngemva kokungenelwa igoli ngokushesha iqembu lihlale lizolile futhi lalandela imithetho. Uphinde wengeza ngokuthi ubona izimpawu zeqembu elikwazi ukuqhubekela phambili esigabeni esilandelayo somqhudelwano. Ugazi ukholelwa ukuthi ngemva kwemizuzu yokuqala ngu-15 iKaizer Chiefs ibe yiqembu elingcono enkundleni, yazama yonke into ukuhlasela nokulinganisa futhi ithola iphuzu elilodwa. Uphinde wagcizelela ukuthi iqembu likhombisa ukuzethemba okumenza akholwe ukuthi lizoqhubekela phambili. Lapho bebhekene neZamalek, abavikeli beKaizer Chiefs uzithakwini kaNo-Anaso Miguel benze kahle kakhulu, bavimbela izivakashi ukuthi zandise umphumela ngisho nangemva kokuthi uBradley Cross ephumile ngenxa yokulimala ngokushesha. Yize iChiefs idala amathuba amaningana athembisa ekuhlaseleni, ihlulekile ukwaguqula bengamagoli. Ugazi wenqabile ukusola noma yimuphi umgadli, egcizelela ukuthi basebenze kanzima futhi bazoqhubeka nokuthola ukwesekwa njengoba iqembu lizama ukuthuthukisa ukuvala kwalo esigabeni sokugcina. Umqeqeshi wengeze ngokuthi bazame konke, kuhlanganisa nokudlala nge-short passes ngemva. Ugazi uphethe ngokuthi badinga nje ukukhulisa izinga lokugxila phambi kwenethi, eqinisekisa ukuthi njengoba belungisa ukuzivikela bazophinde balungise nasekuhlaseleni.